Hey, sanibona bafowethu. Ndiyathemba niyaphila, ndiyathemba ukuthi konke kuhamba kahle guys. NguDr Simba lo, ngumfana omncane. Umfana waseGoli guys. I hope ukuthi konke kuhamba kahle. I hope ukuthi nje nijabule nje emakhaya bafowethu. No, ndithi ngene guys, njengoba ningena nje ndizothetha ngeproduct yami enzobe di-introduce kuni Monday. Ngomvulo kule veki lesiya kuyo ngizobe introduce i-product yami ngomvulo nge-10 ezikaMashi 2025 bafowethu. La khona nizobe introduce i-product yami ndinitshela ngale product lena ukuthi isebenza njani le product lena. So i-product eyam mna Simba bafowethu kusho ukuthi izobe ine logo ine number zami i-product yami izobe inama banking details i-product lena izoyi-introduce kuni bafowethu, uyabona. So into eyenzakalayo ke guys, thindenze kanje. So into eyenzekayo ke bafowethu ke kwindaba le eye product ngathi liyashisa mo elilanga eli, ngathi liyashisa mo. Ngifuna nje ukuma kahle guys, andifuni ukwenza live lisendleleni. Ndifuna ukuma kahle kwenzela ukuthi nikwazi ukukhuluma the way nifuna ukukhuluma ngakhona na the way kumele ukuthi nikhulume ngakhona. Yabona guys, emhlabeni akekho umuntu ezekhashiwe bafowethu. Nisaqala nje nisafuna ukukhuluma because ndiyazi ukuthi abona abantu abangakufuniyo ngabona bakubukela kakhulu. Nifuna ukunitshela nje straight, akekho bafethu umuntu ekwathiwa emazulwini lo ukhaphile. Asikhaphi la bafowethu, asikhaphi la. Nathi bafowethu sizophila impilo ngaphandle nje kokuthi uze uqala umona uthi yabona ke sebeqalile bazenza ngcono. Akukhashwanga wena. Emhlabeni nje bafethu sizophila impilo sonke. Sizocenga futhi impilo. Uyayibona lento le ukuthi ihamba njani. So akekho umuntu okwakuthiwa wena xa uzalwa noma mhlambi ukuthi mawudalwa kuthiwe hayi kuyokhasha wena zibani bani kwabani bani. Ayikho into enjalo bafowethu. Ayikho nje kwayinto enjalo nje guys. Ayikho into ke nje emhlabeni sizocenga impilo.